Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, yazi namuhla kuqophe kumlando ongakaze wenzeke ever since iSouth Africa yaba nedemocracy. For the past 30 years akukaze kwathiwa i-budget speech ipostponiwe noma iyahlehliswa, kodwa namuhla ihlehlisiwe. Izathu zakhona ngoba i-ANC ne-DA abazwani, abavumelani. So ngaleso zathu kwase ku-affecteka i-budget speech. Njengoba ngisho nje ukuthi labantu abakaqedi ngisho unyaka beshadile. Kodwa futhi akusi i-DA ne-ANC kuphela. I-GNU, it consists of 10 political parties. Kulama political parties i-UDM ngathi ayiconsultwanga, ne-ATM ngathi ayinalwazi. Kodwa ke bayihlehlisile. Ngifisa ukuthi sikhulume ngalokho ngoba kungokokuqala emlandweni. Kubantu abasukumile bakhuluma ngayo, ubaba uMzwanele manje ukhulumile ngayo, CIC Julius Malema ukhulumile naye. Kodwa into engizoyenza manje ngizocaphuna uspeaker lasho khona ukuthi iyapostponwa i-budget. Mhlambe ngicaphune uJulius Malema ngoba angeke ngikwazi ukuyenza yonke beyivideo eyi-1 la ngizobafaka khona bonke, kodwa izofuna mhlambe ngenze iba ama video 3 or 4. But nje sikhuluma ngalento ye-budget ngoba kungokokuqala ukuthi i-budget kuthiwa iyapostponwa since iSouth Africa yathola idemocracy. Kuqala manje njengoba sekune-GNU. So before nje sicaphuna uspeaker, ngiyacela subscribe ku channel, ulike i-video, ucommente, ushare nabanye. Ungajoina ne-membership ye-channel, qala ku 20 rand ngenyanga ukuya phezulu. Ungaklikha ne-thanks button udonate ngalokho nakho. Nangu speaker la asho khona ukuthi i-budget ipostponiwe. Honorable members, for now, since there are no mics that are connected, which unfortunately had not been brought to our attention, we will try and utilize the roving mic when necessary. I have just had a consultation with all the whips of parties following a consultation with the leader of the government business. In terms of Rule 48, subsection 2, we have decided to adjourn proceedings for a date to be determined by the programming committee. This is in accordance with Rule 10. Honorable members, before we started the session, we were informed by the leader of government business, as it is the process in terms of the communications between ourselves and the executive, that while today we've been gathered here to actually have the Minister of Finance presenting the budget to this august house, that there has not been agreement in terms of parties in the executive to actually find one another in proposals of the budget. And the executive therefore decided, as some of you already know, and as your whips have said in our discussion, some things that have already been on the media about where there are possible increases and where different parties as well as members of the community's perspective on those proposed increases were saying. And Cabinet therefore decided not to come and do a presentation of the budget and allow themselves enough time to re-look at the budget and come back to this house in March at the time at which they will inform us. Njengoba uSpeaker umuzwa ke la echaza ukuthi bahlanganile nabo chief whip bama political parties ahlukene, kwakhulunywa ka debater ngoba kunama increases afuneka enzeke. Okunye nje okushiwo i-EFF na ipost uyayibona la ku screen
ukuthi i-budget speech bebefuna ukukhuphula i-VAT okuyi-value added tax ngo-2% isuke ku-15% iye ku-17%. Okusho ukuthi lokho bekuzo-impacta kakhulu kubantu abaswele ngoba ukudla bekuzokhuphuka, ziningi izinto ebezizokhuphuka. Khumbula ukuthi kuyo yonke into esiyithengayo kune-VAT okuyi-value added tax ediwe ewu-15%. Uma ikhupha ngo-17%, ama-shop abantu abasafarayo ama-consumers ilaba abathengayo ngoba upetroli nabonke laba abanye bayakhuphula ukuze imali ukwazi ukukhava lo 17% uzobe isikhuphuke ngawo. So ilokho okokuqala bathi ukudiscuss kodwa isizathu esikhulu esenza ukuthi kugcine ukuthi i-budget speech iyahlehliswa namuhla, it's because of i-ANC ne-DA abavumelani, kukhona la bangavumelani khona. So for that reason base behlala phansi icabinet yathi cha ayihlehle le budget speech, ihlehlela uMarch, i-data bakayazi. Ila qale khona umsindo nenxokozelo ke eParliament ngoba abe-EFF abayizwa kahle le ndaba ukuthi kungahlehliswa i-budget speech. Kuyaqala nje emlandweni ukuthi kwenzeke lento after i-South Africa isine democracy. It's been 30 years bathi lento iyaqala. Bathi akukaze kwenzeke ukuthi kungathiwa i-budget speech iyahlehla ngoba kunama parties aku-government angavumelani. Kuyaqala ke ingakho nje i-EFF ibabaza. Nomkhonto wesizwe party na ucommentile kodwa njengoba ngisho nje ukuthi angeke sikwazi ukucover zonke izinto kanye kanye. Sizocover ivili beyodwa emveni kwalapho sihambe nje mhlambe ne-EFF kodwa ngiyafuna ukucaphuna kakhulukazi la ilokhuzane uGayton McKenzie ngoba uGayton McKenzie uyingxenye ye-GNU. Yena ukhulume nje into interesting kakhulu. Ngizocaphuna ke manje uJulius Malema uCIC akhulume bese emveni kwakhe sicaphuna uGayton McKenzie bese ke mhlambe emveni lapho sesingayivala ivideo okunye sokuxoxa isikhathi sihamba ngoba sisazolindela ukuthi basitshele kwenzakalani. Kuningi ekusazokhulunywa mayelana nalo daba. Ngiyacela kodwa ukuza umbono wakho la ku comment section. Thank you very much, Speaker. We must all know that this is unprecedented, and this is not a practice that we want to set for this Parliament. It is going to be your legacy, Speaker, that during your tenure, Parliament could not debate and adopt budget. We are saying to you, you are denying this body an opportunity to be receiving a budget, debate it, accept it or reject it. You are now subjecting the budget of South Africa to party politics when the budget is supposed to be above party politics. Let the budget be presented here and let Parliament decide that this is the decision that we are taking as Parliament, or whether to accept or not. You cannot come here and say confidently that the parties in the executive are not agreeing. What is that? We don't have parties in the executive. We've got the executive. The executive must come here and present the budget, and this Parliament must decide whether we adopt that budget or not. You are denying the people of South Africa to see what is happening in this government. There is no government. It has collapsed. It has no capacity to present a budget. Thank you. Njengoba umuzwa ke la uCIC uJulius Malema esho ku speak ukuthi cha awukwazi ukuthi ungahlehlisa i-budget speech ngenxa ye-party ama-party politics njoba sekulapha ya it's no longer about ama-party ama-political party kodwa itseyikamayelana nabantu base-South Africa. Into ebefuna abathi bona bayilindele ukuthi akuvela uminister inogodongwane asho i-budget speech bese kuyadebatewa kungathiwa kuhlehla i-budget ngenxa nje yama-party politics ngoba lapha njengoba lapha ya ba representa abantu base South Africa. Le budget ezokhulunywa izobe iqondene nabantu base South Africa, not ama political parties. Futhi into ayishoyo uthi kuyavela ngokusobala ukuthi ugovernment lo akanamsebenzi walutho. Akukho nje ugovernment uma kuzokwenzeka kanje, uma abantu bazo prioritize ingxabano zabo kunabantu base South Africa. Nami ngiyamsekhonda uJulius Malema la ngoba
bekwazi ukuthi kuzoba ne-budget speech. Bebazi labantu whatever le engalunganga manje bebengayilungisa ngani ngoba kuyazi ukuthi njalo ngalesikhathi izoba khona i-budget speech noma kuthiwa ke kunento ebezingahambi kahle bebengazikhulumi ngani isikhathi sikhona ngoba akusilento efana nokuthi evele ifane nomkhuhlane evele kubambe nje ungazange wayazi lena beyazi ukuthi izoba khona. Ngakho ke uMalema usho khona ukuthi cha uSpeaker futhi kuzoba igama elibi emlandweni wakhe kuyothiwa ngesikhathi sakhe abantu abazange kwaba khona i-budget speech ukuyothi makukhulunywa lento ewumlando kubalwe nayo ukuthi waye uSpeaker wayivumela lento ukuthi kungabi na budget speech isizathu sakhona kungenxa yama party politics. Ngizocaphuna ke uGayton McKenzie abeke nayo osohlangothini le GNU awe-UDM nomkhonto wesizwe party ngizokwenza ivideo yabeceleni ngoba ngibaleka ukuthi sibe nevideo ende ekhuluma into ezingcono sibe nama-video mhlawumbe mayu 18-20 minutes izobe right bese siphinde sidlulela kwenye ngoba kuningi esafuneka sikukhulume. Kodwa nje ngifisa ukuthi ngikuveze lokhu okushiwo uJulius Malema. Asizi ukuthi uGayton McKenzie utheni yena sizoya kumkhonto wesizwe kwenye ivideo elandelayo. Asizi ukuthi uGayton McKenzie utheni yena ngoba yena ukule side le GNU. All right. Speaker, what I have seen the past 2 weeks, I want to tell the people of South Africa that I have seen humbleness, humility, and people that listen to each other. I want to congratulate the Minister of Finance. You came to present a budget which the DA, the PA, and the different parties didn't fully agree with. But the ANC were humble enough and say, let us hear you. What is it you don't like here? For 2 weeks we've been busy. We are seized with the last issue. A wise man changes his mind. We are united. This is not a one-party state. We are together, united, all of us that you see here. These ones, they will not know. They are a government in waiting. We are the government. The government is taking charge. Amen. Njengoba umuzwa kuGayton la echaza ukuthi bona bawu-government uthi futhi into ayibonile for the past 2 weeks ubona ama-political parties akhuluma ngazwi linye ahloniphanayo alalelanayo. So njoba kula eParliament abantu bebeze eParliament bezolalela i-budget speech kodwa uthanda ukumbonga uMinister of Finance ngoba uqondile ukuthi ama-political parties lawa akwi-government awavumelani wayisethi uyayihlehlisa i-budget speech okukhombisa khona ukuthi uyaqonda ukuthi le government okhona manje akusu government olawulwa i-political party eyi-1 kodwa ugovernment olawulwa ama-political parties amaningi ngokubambisana. So uGayton McKenzie la ukhuluma njengomuntu ochomayo ukuthi bona bakwi-government laba o-MK party ne-EFF okuwona ama-political parties abewalwisana nalokuhlehliswa kwale budget speech uthi laba bawu-government olindile thina siwu-government obusa manje. So ilento bengithi angizicaphune okwamanje njengoba kukhulunywa ngale ndaba yokuhlehla kwe-budget speech okungokokuqala emlandweni wase-South Africa ever since kwaba khona i-democracy. It's for the first time. Kuba this is history in the making ukuthi kungaba khona kungathiwa kuhlehliswa i-budget speech ngoba ama-political parties awavumelani. Ushuthi for 2 weeks lama-political parties ahluleke ukuvumelana ukuthi eze ne-solution for the past 2 weeks lapho bewahlangene khona ekhuluma khona hayi awekho serious futhi awabathathi serious abantu base-South Africa uma ehluleke ukuresolve ama-issues wabo for the past 2 weeks. Ngempela ababathathi serious abantu base-South Africa. Ngikubuka kwami nje ngempela ababathathi serious. Kodwa ngiyacela ukuze uPaula kwakho la ku comment section ungitshela ukuthi wena ngokwakho ubona kanjani. And uma kuqhubeka kanje iyophela le 5 years kuyobe kunjani? Uma kuqhubeka kanje ngokucabanga kwakho nje uma lo hulumeni ubusa kanje iyophela le 5 years kuyobe kunjani? Ngicela nje ukuze uPaula kwakho ngoba mina nje ngikhungathekile. Kusekuningi ke sisazokukhuluma. Angikakafuni ukubeka umbono wami kwamanje. Into engifuna ukuyenza nje ukukulethela lezi ndaba manje
ebese emveni kwalapho siphuma lapho ke sizothi base sesizikhavile zonke sesiyikhavile i-MK party njengoba sikhavi i-EFF i-MK party futhi ikhiphe ngisho incwadi so ikhipha i-statement funa sisibheke ne-EFF mhlawumbe izosikhipha i-statement funeka sisibheke nabanye ama-political parties azophawula mhlawumbe ne-DA izovela iphawula ukuthi kwenzakalani noMusi Maimane naye uphawulile khona lo bhuti lo we-ATM Zungula ya naye ukhulumile ngamuzwa futhi ngoba umuntu engimkhonzile ngiyathanda ukumlalela ukhuluma into enesense kimi ukhulumile naye so njoba bekhulumile nabo beveza ukungenami kwabo ngalesimo esenzakalayo kule GNU ngiyacela ukuza ukuphawula kwakho mina ngiyabonga kakhulu ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe ulike ivideo uyishare ucomment e-comment section ungaklicka ne-thanks button udonate ujoine futhi ne-membership yale channel qala nje ku R20 ngenyanga okuya phezulu mina nawe sidibane kwivideo elandelayo ngiyabonga